Sanibonani nginibingelele nginamukele kule channel yaMaswidi Media Production obingelelayo umxolisi mfana kaDlomo zala phansi le enkandla emahlathi amnyama. Uma ngabe uyaqala ukufika channel ngicela ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi uqhubeka subscribe mawuqeda ubale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganisa kwethu kuye kwadlula ke isikhathi esingaphezulu kwa2 hours kanye mhlambe ke no 30 minutes ngaphezulu kunebukhixhixo obukhona kwa IEC abantu ke beze besola ubuqophololo ama results engaveli njengoba ke ngibikile ku video yami edlule. Kodwa ke njengamanje u-IEC usuyibhekile ke inkinga wase ukwazi ukuthi ke ulungise ka wonke kuphela ulungise ama results ka national kuphela awuyifundazwe ethizeni bengakalungi ke kuze kube ke ilesi sikhathi. Kodwa ke njengamanje njengoba ubona ke escreenini sakho ukuthi ke ku national sekubalwe kwazo kwafika ke ku 55.63% kweindawo kusho ukuthi ke sebeqede eindaweni ezu12959 kusho ukuthi ke eindawo esasele futhi ngisho ukuthi zilinganiselwe ku 11000 zilinganiselwe ku 11000 okanye ngaphansi njengoba ubona ke lapho escreenini sakho. Kusho ukuthi ke ama results asami ke kusafana nasekuqaleni. Number 1 kusase uyena uKhongolose, number 1 sase uANC, number 2 kuyiDA, number 3 umkhonto wesizwe, number 4 EFF, number 5 PA, number 6 IFP. Uma ngabe ke uzobuka umehluko phakathi kwa number 1 no number 2 phakathi kweANC neDA umehluko u1 million ama-votes. Phinde futhi ubheke umehluko phakathi kwa number 2 no number 3 okuyiDA nomkhonto wesizwe umehluko u1 million ama-votes. Phinde futhi ubheke umehluko phakathi kwa number 3 no number 4 kumkhonto wesizwe neEFF umehluko u100,000 wama-votes. Bese sibheka ukuthi ke KwaZulu Natal khona kuhamba kanjani. Mawufika KwaZulu Natal kusase khona yona leyo nkinga yobukhexhexhe namanje ama results awakaveli. Kodwa ke kade sigcina nje ukuchecka ngo6 umkhonto wesizwe buhamba phambili ngeke belikhulu kakhulu bese ke uANC kanye ke no IFP bebebangisana number 2 njengoba umkhonto wesizwe ubukade ke uno 43%, IFP no ANC beno 19%. Mangabe ke sibheka ke kwezinye indawo njengendawo nje ese-Eastern Cape khona ke kusahamba kahle konke ubukhexhexhe ke abukho kanti ke futhi ku-ANC wawole kakhulu ama-votes ke kuleya ndawo kulesizinda salaphana e-Eastern Cape njengoba ubona ukuthi ke unama-votes angaphezulu kuka 600,000 omlandelayo kuleyo ndawo unama-votes awu130,000 okusho ukuthi nje umehluko ungaphezulu kuka 450,000 phakathi kwa number 1 no number 2 ngokuvota e-Eastern Cape. Mangabe ubheka kwezinye indawo njengaseGoli inkinga ke nakhona isekhona njengoba ubona kubhaliwe la kuvela sengathi ke akukaze nje kubalwe ngisho ke nokubalwa. Phinde futhi ke sibheka nakwezinye indawo kufana ke naseMpumalanga nakhona futhi kusenjalo kusawuke usawuye ke 0% kusho ukuthi ke kusekhona ubukhexhexhe obukhona ama results okuyiwona ngqo awavelile. Kanza kwethu ngizolokhu nje ngikuthulela zona zonke zishisa zinjalo eziphathelene ke nalolu khetho luka 2024 engizocela kuwena ukuthi ke ungichofele subscribe ukuze ungekusali ngaphandle ulike bese ke uyakhomenta. Ngiyabonga sidibane kwivideo elandelayo.